Indida-ke eyokukhulela kuka-Dr. Nandipha Makutumane ekubeni esejele. Kwaphinda kwasihlanganisa okwenzakalayo. Siyakwamukela kule nkatheko ethakile indaba eziwuchungechunge ezweni. Qinisekisa ukusilandela ngendlela ezokwenza ulandelwe indathane yendaba esiyiphakayo mihla nemihla. Abathamundi-ke beyindaba omana lapho ngikutshele sebekhulumile namhlanje bathi kubikwa ukuthi uyithwele uDr. Nandipha Makutumane kodwa ekubeni esejele. Mana lapho ngikutshele-ke babika ukuthi lo dokotela usenezinyanga ezingaphezulu kwezintathu ekhulelwe. Abantu-ke bashaya amakhala bayibuza ukuthi ukhulelwe kanjani, ekhuleliswa ubani, ekhulelwa ngasiphi futhi isikhathi. Kanti abanye bayibuza ukuthi ngabe kuvumelekile yini, umthetho wezwe wona uthini ngokuthi kukhulelwe umuntu ekubeni angene engakhulelwe. Leyo ngane izokhula kuphi, izokhula kanjani, izokhula ihlukaniswe yini nonina. Mawukube ngempela kuyena isoka lakhe leli silaziyo, ngabe ubani omusha ophakathi ejele. Kuthini-ke kodwa ukuphawula kwakho ngalo lonke lolu daba? Kuthini okwakho ukucabanga? Phinda futhi usithamele usihlangabeze masiza nezinye iy'ndaba eziwuchungechunge eziyobe yivelele ezweni. Siyabonga.